Jesu Kristu. Amen. Bathe ngizokhulumela isihloko esithi a woman in leadership. That is why sengifulathela abobaba sengibheka ngapha. Amen. Hallelujah. Ngifisa ukubonga kakhulu umntanami. Ngiyajabula. You know, a religious yashadisa, but divorce ayikho. Futhi nokuhlala amaqala ukuthi umuntu acomplain akukho. Ngoba always kuyalinywa. Ufunde ngicabanga ukuthi uArchbishop ukhulumile waqeda. Kukho konke akukhulumile ngisho nendoda nomama ongenzi kahle. Uyicorrectile uyele ekhaya ke sowenza kahle. Amen. Ngiyabonga mntanami bamklapho ngiyabonga kakhulu mholi. Amen. Ngiyabonga kakhulu mholi wami. Engikuthandayo ukuthi umama lo isikhathi esingaka bathe 11 years uye wathembeka. Kunabanye ke abahleli nabakhwenyana akasafuni umkhwenyana ukhathele kodwa akazi ukuthi uzophuma kanjani. Wayibopha wathi until death. Kahle kahle usefisa ukuphuma ephila. Kunzima ziyabuya. Amen. Ngibonga uNkulunkulu ngathi ungahamba ngalawo mandla mama. Kunale nkosikazi ke Eva. Amen. Ensimini uNkulunkulu mayidala umuntu lapha ensimini uthatha uAdam umbeke ensimini. Mayiqeda lapha uNkulunkulu ngesuku le7 uyaphumula. Uyabuya kusho ukuthi uAdam ebengakamdali mayephumula. Then uyabuya uthatha umhlabathi ubumba indoda. Amen. Uyabuya uyabona ukuthi akukuhlanga. Wenza izilwane uzisa kuphi endodeni. Ucabanga ukuthi indoda khona ezokubona ezilwaneni. Indoda zangizibone lutho. Aphanthile uNkulunkulu ayilalisa indoda. Alalisa uAdamu akhipha ubambo endodeni. Amen. Kusho ukuthi baba uthola ubambo lwakho kunamadoda asafunana nobambo lwawo. Iyalalisa indoda kukhishwa ubambo. uNkulunkulu uvala ngenyama la khiphe khona ubambo. Uwenza umuntu wesifazane. You know umuntu wesifazane umuntu wesifazane uyabona a rib awuyidli noma kanjani uyayincela nje. Umuntu wesifazane wenziwe ngerib and then waba soft. Abo baba bazosho ukuthi umuntu wesifazane usoft. Umuntu wesifazane waba soft and umuntu wesifazane endleleni makuba nzima ukhamka ekhala kodwa enesmile. Umuntu wesifazane. Amen. So mayedala lo muntu wesifazane uNkulunkulu kufika isikhathi umuntu uNkulunkulu shiya uAdam neresponsibility ukuthi ningadli esihlahleni lesi. Amen. Kufika inyoka ifika kuEva. Inyoka a snake udragon omkhulu ufika kuEva uthi uNkulunkulu wazile ukuthi nizohlakanipha. Amen. Nibone okuhle nokubi. Uyamkhohlisa ukuthi asidle kulesihlahla baze bakhohlisa nendoda eyayishiwe nakho konke. Mayamkhohlisa uNkulunkulu uyabuya uyamemeza bayazifihla uthi sendlile yini. Amen.
La ngiyakhona ngicela ungifundele mholi wami babuZulu, ungifundele uGenesis u3 verse ka15 la ngiyakhona kahle kahle. Amen. Ngicela ungiyele nayo nje kahle kancane. Amen. Ngicela ningathuli bathi sijabuzama adjust isikhathi sebenzisa. Amen. Ufundele mholi wami. 3:15 Genesis. Ngifunda njengokuthunga bazalwane. Isihloko sendaba sithi ukuwela esonweni. Verse 15. Ngizakubeka ukutha phakathi kwakho nowesifazane. Naphakathi ngicela umi. Uverse 15 ukhuluma nani nenyoka? Ukuthi sekhulumile uNkulunkulu ku14 mawuzoyifunda ekhaya ukhulumile kuqala nenyoka ku14 ngoba uyi umnikazi ozokhohlisa. Ku15 ukhuluma nenyoka. Amen. Awufunde baba. ngizakubeka ukutha phakathi kwakho nowesifazane. Uthi ngizobeka ukutha phakathi kwakho nowesifazane. Amen. Kubeka mholi. Naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Amen bathandekayo. So ngicela uhlale phansi mholi ngiyabonga. uNkulunkulu ukukhuluma nenyoka. Inyoka is a snake. Inyoka usathane, inyoka udrago omkhulu, inyoka iwumkhohlisi. Amen bathandeka. Inyoka yamelana nowesifazane okwakufuneka dede. Inyoka leyo ngifuna ukuthi uEva unikeza umthetho wokuthi inyoka uzomelana nayo eze athi mayehla athi izophoboza ikhanda lenyoka. Ngifuna ukuthi bomama sinikiwe amandla ukuthi sikhoboze ikhanda lenyoka. Amen bathandelayo. Simvumela kanjani uSathane ukuthi akangene empilweni zethu abuse? USathane ukhona namanje. USathane emabandleni kubusa. USathane emabandleni kugcwele ukuhleba abuso uSathane. Amen bathandelayo. Kodwa sinikiwe amandla nokuthi sikhoboze ikhanda likaSathane enobutha lobu obaqala lelo langa. uNkulunkulu esho up until today siyayibulala inyoka. A snake must be killed. Akekho siyekelayo inyoka akayibulali. Ngisho nabo baba kwamele babulale inyoka. Hallelujah. Ngifuna ukuthi mama ngelilanga wake wakhuluma ngenhliziyo ngakuzwa kahle. Ngifisa ukuthi uthathe lenhliziyo uhlanganise nalokuthi kwamele ubulala inyoka. Uyabona maku leadership ziningi izinto ezikuvelela. Akukho mnandi la akukho mnandi ku leadership. Amen. Especially kubo makoti abancane. Amen bathandekayo. Ngoba kunamantombazane ungena umbone lo ukuthi uzofuna amadoda. Bese labafundisikazi abancane fanele bahold tight emadodeni wabo. Kodwa ngifuna ukuniqaphelisa ngakho. Amen. Uyabona indoda uyayipha nje. Ngelina ngofika ekhaya ukoyibiza uthi wozadala. Ufunwa yimi namhlanje. Amen. Ngoba indoda mawungayiphi ihamba imosha. Uyabona indoda ekuthiwa ihamba iyafuna umfazi wabantu. Ngiyazibuza ukuthi ekhaya kwenze njani? Umama uthini? Mhlawumbe umama unebelathi ngikhathele. Bakhathele phela. Abafune ukuthintwa. Amen.
ngicabanga ukuthi umama bengekaze athole ne-ring bakuqapha mangabade khathele kukhona abakhathele abangafuni lutho. Amen. So asiqapheleni inyoka ingena ngento encane bese usathana yangena ayabusa kulo mshado bese kuba khona i-divorce. So ngicela ukuthi abomama ngisho nasemabandleni noma unganayo umyeni wakho kunabomama abanenhliziyo ezimbi. Uyasonta ufaka ijoyini kuthiwa makhishwa imali unumber 1 uyacomplaina bahlebe ngisho abaholi. Asiqapheleni usathane uDrago inyeke enkulu ezochitha. Amen. Ngicabanga ukuthi kulo mshado bayiqaphelile lenyoka eUDrago ezochitha. Uyiqaphele nawe inyoka mama noma ubaba engasekho iqaphele inyoka. Uqaphele ulimi lakho ukuthi ukhuluma kanjani. Ngisho nasebantwaneni abanye abantwana badla ama-drugs nje thuthina bomama. Siholi masila. Siholi ekhaya ukhipha kwasani la emlonyeni wakho bayakwazi nje uphumile nje baphumlile uwe bathi uzabuya uyabuya uDrago usazosisho asisho nangeinhlamba kodwa umama wesigqoko. Amen. Akushintshe athi Paul uthi ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo nothandekayo enkosini. Ngithatha iBhayibheli bayithi ziveze uthembekile isisebenze esihle esingenamahloni esiqondisa kahle izwi lenkosi. Singampretendela uNkulunkulu. We must practice what we preach. Esikhathini esiningi sizibiza ngamakholwa kodwa singaboDrago. KunaboDrago abanenzondo banomona. Amen. Uyasonta unomona. Amen. Uzifakele nabanye athi akwenzi ukuthi uthi hayi angeke ngisize sikwenza silapho thina uDrago. Hallelujah. Angifuni ukumosha isikhathi sabaholi. uNkulunkulu anibusise bantwana bami emshadweni. Amen. Keep it up baby girl. Uziphathe kahle ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyatshela ubaba masibuye eThekwini ngathi umama wakho ngiyamthanda ngathi uNkulunkulu angamfihla amfihlele yena into ayisho eThekwini lo mama siseThekwini ephakamisa inhliziyo. Amen. Athe uNkulunkulu inhliziyo yimbi futhi umkhohlisi athi ubani ongayazi. Amen bathandekayo. Kusho amen bathandekayo. Ngifuna ukuthi bomama bakusula abasha umholi lo. Amen. Umama wethu mamlethe. Amen. Sondela mama. Sinale branch la etsakane ngalo mama. Amen. Mamlethe, she's a strong lady. It's been years amile. Amen bukhona bukaNkulunkulu. I so wish mama kwangathi nasemlonyeni wakho ngathi ungabe unamagama amahle owakhulumayo. Lo umama lo cela usukume mntanami. It's a queen yenu ekumele niphathe kahle lo. Amen. Angasabi uku-implementa anything afuna ukuyenza ebandleni. Sinenkinga ke bayakhuluma abantu esibaphethe baze bakutshela ukuthi uyafika uzoshintsha uzoyenza 1 2 3 welcome nje kube kuhle. Umholweni ngiyathanda ngoba kuleyo mnyaka afike washada ebevele ayilida yasula basha. So usabambile till now kusho ukuthi izandla zinjani ziwomo. Amen. Azingashintshi ningamshintsheni namanje ukuthi awucabanga ukuthi ubani. Akacabanga ukuthi ubani uzosebenza. Sisensimini la iyasetshenzwa.
okwakho-ke uma ngabe uhleli hlalela ukukhuluma hlalela ukugxeka okwakho thina siyasebenza ngoba ngelinye ilanga ithi ibhayibhelini incwadi zavulwa yenye yavulwa ngelinye khona abantu abayosaba ngisho ukubheka iy'nhliziyo zabo ngendlela ezilwa khona bazithathwa zibekwa lana ukuthi ubheka umsebenzi wena unenhliziyo embi uzubulele nokubulala uNkulunkulu abusise amen. Sibonga amazwi okukhuthaza umlandeli ithizwe likaNkulunkulu nendlela ngezo kushoyo. Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi ithanda zezulu engisafakazela nami ngibhekile la hayi isikhathi ngizwela nabazalwane ababuye kudeni. Sizongena enkonzweni yethu-ke esihlangane ngayo futhi namuhla singene ehlelweni lokugcina lenkonzo yethu and yiyo-ke ezodonsa. Enkonzweni yethu sizophathelwa ubaba wethu Archbishop uDlozi uzogcwalisela umfundisi wethu kwakunhlapho noma munhlapho njengoba ngama-Easter ewabaphakamisa uzogcwalisela babo press bala ebandleni lethu. Angeke sisalo sithi mholi bani sesombiza upress ubabonhlapho no press lady Nhlapho. Amen. Ngicela nihlabelele niphakamise ubaba wethu kodwa nilivale umhlabelelo nahlabelele kakhulu. Amen.
Ngiqala nje ukubingelela bonke abafundi amen kaJesu Kristu ngibingelele bonke omama amen bazalwane bese ngibingelela ubaba umphethe amen bazalwane indoda le esingazange sihlanganiswe yini sahlanganiswa nokholo amen umama wami engaqala ukumazi kametro amen ngiyathoba bese ke ugogo lo dlala amen bamhlapha before ngifunda ngizobalula ukuthi uhambe kanjani masingavumi ukuphathwa sizoba yiphuzu kanye problem yabona njengoba kuthiwa uyagcwaliswa kusho khona ukuthi uyaphatheka angeke sivuke kusasa so uphethe kanje angeke sivuke kusasa ugogo singasamlaleli bengakasho ukuthi uniform iyashintsha okusalwayo sinjani siphethe ukuze ukwazi ukukhonza ungabi ngane vision ezahluke evukayo kufanele uvume eqala ukuthi uphethwe sivuka kanti izahluko ukuthi umuntu akazi noma uphethe noma uphethe okwesibili kufanele ukukhuzeke indaba singaba nawo ama vision kodwa khona ayiphethe enkulu othi ke mina yami ihamba la angeke ube ne vision endlini yomuntu bese ukuvuse yakhe vision yale ndli khona my God mawubona ukuthi ke khona la ofuna ukushintsha khona iphetting akuyocela ipermission iqala angeke ifoundation ivuke iphele phezulu angeke kuvuka kanjalo so funeka sazi bazalwane masikhonza siphethwe ene mangabe kunzima ukuphathwa la ufuna ukuphatha la ukhona awukhona ukuthi uvume ukuthobela ugcobo lo ngaphansi kwalo vele ngeke la kusebenzele amen azange sivuke sesabafundisi khona ababoni ikusasa kuwe babona ukuthi khona okukhona khona okungavela lana bese wena uvuka kusasa lo wabona ongabonwa bese uthi akasekho relevant sihluleke endleleni ngoba vele labo babona ithi i-future babona umbono khona bese sivuka sithi asisabezwa bese siphelelwa abantu abazosikhuza endleleni khona ubonile ukukhona okubekiwe lapha uNkulunkulu akaconsultanga makabona Nkosi asinathi ke sesibonisiwe sabonwa bese siyaboniswa phezulu kombonisi ngoba inkinga ivuka ithini wena umbonisi umbona ngathi akasaboni kanti une experience emileage ahamba ngayo wena ungakafiki kuyo my God lithi iBhayibheli ke ofuna ukuphatha iproblems funa ukuphatha kodwa asifuna ukunderstand ukuthi bizani biza ukuthi uzotshelwa biza ukuthi funeka uthobe angeke ngivuke ngimphethe wasibishop nangelinye ilanga nginokubeka umbono athi kodwa Johnson wamuthi bazalwane asinathi masibekiwe sabekwa bese ubona ngathi thina sefune sibone kangcono nalo sibekile alinathi ngithi basibone basibeka awungasi wena bese uthi ngazi ungcono kunobani angeke ngivuke ngiwashbishop ngoba olabugqoko ukubelibeka uwashbishop ngabe ngihamba ngikho la ngabe ngihamba phela ngoba shuthi ngabe ngiyibona ngiphethe lapha yebo wasufuna ukuphatha cela ukhululu uhambe uyiphatha amen kodwa inkinga ukuthi ke laba ayiphathayo nale abantu bayiphatha iphatheke ngoba uphethwe lapho uyakhona yebo unophuma uyophatha kanti usaphethwe lesibalo sibambile ngisibambile akusona esami mhlambe mhlazana ngathi sesiyakhanya kancane ngithi noma ngaphandle siyocima ngoba khona ungivikele ngaphezulu my God khona izimpi azilwayo mina engaziyo engazazi ngibona nje senigcwele la mina bese ngithi
nami sikhona ekuhlanganayo angazi ukuthi ngigcwaliswe yini la yini leni ibonile mina sengibona nje ukuthi ngingathola lana nje uma mhlawumbe nakubani naye singayiqala bathi masibe semnyango bathi hey baba idonsi bavala umnyango babuye bahlale phansi bathi hayi simbonile ukuthi uyabhayiza sibakuvale ngaphandle la so ngisho ukuthi imholo wami abantu laba yebo umuntu nokuthi ubethe izinto ubethe abantu kumanje nje banginiki imali yokunikela yebo njoba ngimile beshaya imthetho sakune ngiqedela ukushumela ngiyona ukuthi iphe yakho abantu ngoba sithatha phezulu abantu nabo amen funeke ukwazi nokubancenga sengifundile nami ukuthi kuyanceka yebo yabona abanye ngibhale WhatsApp group ngahlangana nabo ngibathole la bathole kuphi la yaramba nogogo bona bala babele bathi blue tick ha WhatsApp uyadlala lo siyahamba thina siyamtshaba kodwa nami ngifikile hayi abangitshela ngisengithi hayi abahamba ngeimoto zaba bavela vuphu sebala bangibheka nje so abantu labo bara ngijabulela ukuthi banjani bakhona ubalulekile ukuthi bakhona angifuni ukuthi isikhathi uzocela ungifundele nje mama amavesi lawo 4 khona leli ngithanda bese ngiyagcina nje akalikhethanga ibala connected Jesus. Izwe simthola ku-1 Timotheo 3 kufundeka kanje isahluko okufuneka kwabaza kuphatha ibandla nakumadiyakoni u3 verse 1 likholekile lelizwi elithi uma umuntu efisa isikhundla sombonisi unxanele umsebenzi omuhle ngakho umbonisi umelwe abe ngongasolekiyo indoda emfazi munye abe ngozikhuzayo oqondileyo oziphatha ngokufaneleyo ongenisa izihambi onesu lokufundisa amen awolwazi funi plan lendlela ifuna iplan yabona laba bathi mina ngitshela iqiniso abazi labantu bathathwa khona ukhona umzalwane nokuthi mina ngi-straight talk umholi akasi-straight talk umholi inono izinto uyazibona and kwesinye isikhathi ziyafika indaba vele kodwa umholi akasho phela ukuthi-ke hayi asixoxe sona uthi asekumnikazi wayo izokwazi ukulunga and njengoba ngithi uba neplan ne-idea it's because awukwazi ukwakha ungenaplan indlu mayakhiwa kuba neplan so you can't address things like ngathi awunaplan abazalwane banokuthi siyale bajike bayele wena fanele kube neplan lokubabuyisa ku-direction leyo ofuna ukuya kuyo ngoba bangenaplan ungagcina ningangcwabi noma ubani nje umzalwane phela usho kamnandi ehledani nguruma asigcwaba bobani ushayeke lo umngani wakhe asibuza amajoyini uthaphi yebo kodwa makushaya komunye athi asingcwabi noma ubani kusho khona ukuthi ngelilanga uzophuma uyi-1 mina ngiyabonga ngoba mhlawumbe ngaba nabaholi mina ngiqala ukungcwaba i-steel ball akutshela ukuthi ngangcwaba nge-WhatsApp i-Archbishop sekushwana nokufika la i-Archbishop kwenziwani nokufika ngabona ukuthi hayi alike angiyazi lento wakhosa ukuthi ngenzeni ngabe yofuna iplan i-Archbishop logogo lokathi waza ngaphenza ngapha manje so yonke lento ineplan ubeke la ngoba kuneplan
Asungasuki ke wena ke uyowakha umkhukhu bese ucabanga umkhukhu uzofana nale plan olitholela. Ebazana naseyena uphuma amadabu story sohlala emkhukhwini. Ngoba ugijimisa nje ukuthi uzoba yini. Sengihlala phansi ngolo wami. iGrace lebeke la. Jesus. Nendawo kuyo. Mhlambe umusa wala ukhona. Awukwazi ukushumusa lo sokwenze wafika la. Mina ngithi noma sesixabene nomkami sesiphikisana. Athi awehlisa umoya. Hangeke 2 days. Kwatile isimoya. 3 days. Sesontweni ngithi kusasa. Yeah. Nawo mama manje uqaleke manje. Sangisayehlisa ipetrol. Sabe sesontweni. Na ungathatha izinto serious. So njengoba iplan ikhona. Ngoba lo mama banendlela iplan. Waphiwa yona ngoba kufanele usizakale samuntu. Ulethwe iplan. Awungashike la. Yoqale idraw iplan yakho ungenayo nje. Isale uplan. Safika singena next now uyazi. Lama coasters sizathola. Imoto sizithola. Bese siyahamba ke. Amen. Sakomunye umuzi. Oh, ushikini. So lokho esinakho isibusiso sala ekhaya. Yabona nje mina ufike ngena next ngena lutho. Kodwa umusa kaNkulunkulu lokuphatha kwebani khona la ngikhona engikhomba. Ngithi ngangena la umusa wangithwala. So angikwazi ukuphuma ngelinye ilanga. Amen. Ngoba uphaphathe kube mpunga. Hamba uvele. Lokwethi kuphe emuva. Basizakala ngoba masibashumayela inkosi busise amen. Ngizocela ukuphakamisa ubaba wethu Pastor Shabalala ngaphansi kwebandla eMount of Araret akazokubuza zethu. Bishop, Archbishop, siyabingelela egameni elihle lenkosi amen. Ngihlezi lapha ngibuselene endlela emangalisako abafundisi bakhile ngempela. Kakhuluma njena uyezwini sekabahlanganisa. Kodwa ngingakaphela nje ukubhodla kwakhe adasuluke ukusho ukuthi ungumzali. Uyabona umzali akenza izinto formal according to the step. Angakhuluma amazwi esibusisa umzali unganakile ukuthi seka yangibusisa manje. Amen bathandekayo. Ukhulume kahle umongameli wakha umongameli akhuluma kahle kubafundisi abasha akhuluma kahle kubuholi bethu. Amen bathandekayo. Ngikusele nje kokunye nje ukubili athi ke nama singahamba hambi njalo singabamba bambi futhi. Amen bathandekayo. Wasavala ngegama athi phela singumnaziri. Inhliziyo yami yasiyajabulela igama lobumnaziri ngoba izwi lithi umnaziri
umuntu ohlukaniselwe uNkulunkulu. Amen bangcwele. Uthi singabanazira sikwazi ukuthi sithithe noma kuphi. Manje sengiyaqaphela webandla ukuthi ke na ke umnaziri kuyekwenzeka izinto ezimbili makangathitha noma kuphi kuba khona ukulahlekela number 1 kube khona ukukhishwayo number 2. iBhayibheli lithi uSamson engumnaziri ngeke ukuthitha phatha. iBhayibheli lithi izinwele walahlekelwa yizo phatha lithi iBhayibheli amehlo akhishwa. Amen bathandekayo. Ngibuseke ngendlela ebusisekile umongameli wethu ukhuluma ngalendlela abathandekayo ukuthi singabe saphatha singabanaziri asikwazi ukuphatha ngoba siyalahlekela into zikaNkulunkulu babazi le nto leyo isesekhona kuwe kanti ngeke ukuphatha imkile le nto lahlekelwe yiyo. Inkosi mayibusise amen. Kuncane nje bathandeka ke nginikeze kona ukuzokhuluma nje kwinkonzo enhlekeke ababa umfundisi uNhlapho noma umfundisi amen. Mabanginikeza ihloko bathe khuluma ke weshabalala ngokuxhumana kwenu kwasana bese yakhuluma ke uthinte ke ubuholi bakhe. iEnglish bengakhuluma kahle ithi mangikhulume ke ngebiography yakhe ngikhulume ngeleadership yakhe, the biography and his leader skill yakhe. Nikhona ke bathandekako indoda kaNkulunkulu indoda enhle kakhulu esakane iphethe umsebenzi kaNkulunkulu. Sihlanganiswe nje into sikamoya into sikababa. Nikhona bathandekako ngithandile isinyathelo sakhe soqala azange avinjwe ke bazalwane lezi zinto ezivimbe mina nawe zokuthi ke namangagqoka umjiva wami bese uyamxwaya. You walk an extra mile wabeka uniform ngaphandle sahlanganisa nezinto yenkosi ukuthi makakhonzwe yena. Amen bathandekayo. Basukuba ke nezinto ezinhle engiyifundayo nengizitholayo kuyinkosi mayibusise. Amen bathandekayo. Indoda enhle kaNkulunkulu bazalwane. Indoda iyihlekelayo nje. Manihlangene nje nixoxa uyahleke nje indoda emnandi nje ehlekayo. Amen ke bathandekako. Imvamisa ke ngahlangana naye ekhaya. Ekhaya kubo uma wakhe isalwa sakhe sangintroduce sathi nangu ubhuti omkhulu la ekhaya. Laba abantu baziyo lo mkhulu kunabo. Awungathi ukuthi indoda ehlekayo indoda kaNkulunkulu ethanda uNkulunkulu webazalwane. Amen bangcwele. Ukuqala ukuxhumana kwethu ukuqala ukubambana kwethu kusukela lapho kuya phambili. Nikhona abazalwane sisebenza naye ke emzini wala isakane uShumayeli Evangeli uyindoda ehlanganyelayo la eTsakane ke nasithi ke kwasaduza kwathema duduza Tsakane kunama ikhungu ezimbili. Kukhona ke isikhungu sokuqala ukuthiwa ke iTsakane Ministers Forum, isikhungu ke sabafundisi abasuka kimi ukuya nje phezulu nyana. Bese kuba ke nesikhungu esikhulu ke ekuthiwa ke iTsakane kuthiwa ke iPastors fraternally yabafundisi. Lesi sikhungu sikhulu ke lesi siphethe ke abafundisi abadala. Amen. Impunga sendawo. iTsakane sencane baqala ukushumayela baba namabandla. Manje ke lesi sikhungu esikhulu ubaba umfundisi uNhlapho useva kuso uactive kuso uparticipate khona. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Yindoda ke ngasho ke webandla ukuthi ke akusumuntu oyivalele khoneni uphumile ke mongameli uyasebenzisana nabafundisi bala iTsakane. Uyawazi umbono weTsakane ukuthi ndena abafundisi beme kuphi kusumela ivangeli. Amen bathandekako. Indoda enhleke kakhulu bazalwane sisebenza naye kakhulu. Amen bathandekako. Kunezinto ezimbili bese ngihlala phansi engifuna nje ukuziveza nginotisile ke kuye biography ne leadership skill yakhe. Imvamisa ikhathi esiningi ngokuthi mangidlule ekhaya ngoba ekhaya ngikhonza nabo uma wakho umzalayo noThunjwane laSibone ngikhonza nabe bandleni engikulona. Ngangivamisa ukuthi mangithi kokho ngimthola ukuthi ukhona ekhaya
unelikakhe nkosikazi nabantwana kodwa bokuvamisekile noma ngiza after 2 months ngizwa athi mama ngiyandlula ngiyabingelela ngiyandhlola mama ngiyandlula ngiyabingelela ngiyamhlola lo muntu nekhaya unonkosikazi nifuna abathandekayo kwase kuba nento engiyibambayo masinyane kulento lena yenzayo ukuthi ikhathe ithize unoqobe ekhaya nikhona abangcwele ibiography yakhe leyo yokuthi noma enekhaya enebandla kodwa uyakwazi ukhoba abazali inhliziyo yami yasibamba nangu wesifazana abantu abangamfuna abangamthandi mawufunda incwadi kaGenesis 19 verse 26 19 verse 26 lithi izwi umkaLoti sebaphuma baya ezweni lokhuseleka iBhayibheli lithi uJehova wathi mabangabheke emuva nendoda yambamba ukuzana bheke emuva kodwa iBhayibheli lithi waphunyukela walunguza emuva abantu abaningi bakhuluma ngaye bathi ukubheke emuva asingabheke emuva ngiyakuthanda ngiyakamukela lokho kodwa kupheleli lapho lalela babalulekile abantu abakwazi ukuthi noma baphakama akwazi ukhoba abazali akwazi ukulunguza laphuma khona ngoba kunabantu abathi higher dimension ahluleke umuntu ukhoba angabheke emuva walabanye abantu sekanomntwana nengane asithi thizebe umamakhe ahluleke sekaholela ukubheka ekhaya ababheke emuva abantu nikhona abangcwele ngayithanda lenkonzo leni ukuthi noma ekhaya khamba kahle kuye kodwa ikhona le element ake ngikhobe ake ngilunguze ekhaya mayisayidinga inkonzo nje siyafuna ukuhola obunje obukwazi ukulunguza ngoba ekuphathe nasekholeni abantu abakwazi ukulunguza ngoba kuyikumi kahle konke iyakwazi ukhoba le ndoda iyakwazi ukulunguza emuva le ndoda amen bangcwele amen bathandekayo ngikhuluma nje kunabantu mabaphumelela kuba nzima noma ngabe ukhulisa isakwazi ukuthi akabheke akasiyekezi salukwazi ebesikwazi ukumsulasula inyembezi zomntandane ababheke emuva abantu kodwa khona le nkonzo lena angivale bazalwane ngelinye ilanga ke siyaxoxa naye kusondela usuku lokuzala kwakhe birthday ngeEnglish kodwa kimi uyayithalalisa uyayibalekela uza kwi-angle ethi leadership skill uza kwi-angle ethi ngifisa ukuthi weshabalala inkosi mayingangibheka kimi ingiphe nje ukuthi ngikwazi ukuhambela ikolo zingaba 2-3 ngikhumisane namadishere nabaprincipal ngike ngigqokisa abantwana beyikolo abantula yikathula amajezi kusi birthday yakhe kodwa into esenhlizweni yakhe ufisa ukwenza kahle kubantu abangabazi. That's the kind of a leader we need. Nikhona abazalwane. Amen. Yanithinta lento ngathi maye omunye umuntu bokumela athi asibirthday yami njengoba seduze I wish ukuthi ngiye Carnival Mall, Carnival City, Eastern Mall. Kodwa yena into esenhlizweni yakho uhamba nale Google lithi sengathi ngathola iPhones amadona bangikhangeza izinto ngiyogcwalisa letha abantwana icathula. Akoshaya izandla phela. Akoshaya izandla phela. Ake ngifalo webazalwane leyo nkonzo inkonzo oyithola encwadini yabahluleli chapter 7 uverse number 6 ngibuyela phansi. Judges chapter number 7 verse number 6. iBhayibheli lithi uNkulunkulu makazolwa impi seduze noIsrayeli uthi Gideon khipha amadoda empini uGideon ukhipha namfana ukhipha nabantu abangakwazi ukulwa uNkulunkulu uthi lempineni
balethe emfuleni ukuvivinyele bona. Ngiphume nabantu abaqualify for impi. Ngikhuluma nge-leadership skill yakhe. Lithi iBhayibheli mabafika lapha emthonjeni emadongeni amanzi ageleza. Abanye bafike bagijima baguqa ngamadolo baphuza ngomlomo. Abanye bagijima bafike bakhapha ngolimi njengezinja. uNkulunkulu beka eceleni. Abafike baguqa bavala baphuza amanzi. Beka eceleni. Abafike emanzini bakhapha ngolimi. Lithi iBhayibheli qaphela nayo inhlobo uNkulunkulu wayikhetha. Kuba nenhlobo esithathu eyafika emanzini yathi ubhenda amadolo yafike yakha amanzi yawaphosa emlonyeni wabheka ka left wathatha amanzi wawaphosa emlonyeni wabheka ka right wathatha amanzi waphosa emlonyeni wabheka phesha komfula. uNkulunkulu uDikidoni lohlobo lwenza ngale ndlela yilo hlobo luyi-300 khamba nalo kuye empini. Nikhona abazalwane ngikhuluma nge-leadership yakhe ekwazi ukuthi kuze usuku olukhulu kodwa angafocus kuye. uNkulunkulu athi ngikhetha laba bantu umuntu okwazi ukuthi makaphuza akwazi ukujeqeza bona ukuthi umakhelwane angasiza kuphi. Umuntu okwazi ukuthi makaphuza akwazi ukubheka okaright ukuthi ngasista kuphi. Nikhona abazalwane lolu hlobo uNkulunkulu athandayo hayi umuntu ofika angomele yonke into kuyo. Amen. Nikhona abazalwane kodwa umuntu okwazi ukuthi makathola ukuthize abakhumbule nalabo abangani. Makathola ukuthize amkhumbule nalo omunye oswele. Is the kind of a leadership ephezu kwakhe uyakwazi ukuthi afuna kokode athola izinto agqokisa abantu angabaziyo. Inkosi yomusibusise. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
ngiyabingelela abafundisi bonke egameni lenkosi uJesu esalibingelela ibandla lonke igama lenkosi uJesu waseNazaretha ngibingelele nemindeni egameni lenkosi uJesu waseNazaretha abathandekayo. Ngiyabonga ithuba elifana naleli ngizokhulumela umndeni wakwaNhlaphu esigegedeni abokwelaso noMombili abavala ngamakhanda amadoda bangaboshwa bakutholakala indoda ingenakhanda bathi abanolanda bakwaNhlaphu babuza ukuthi ikhanda lale ndoda lisholephi la. Haleluya bancele. Nami-ke bathandekayo ngiphethe na umfundisi wami uNhlanhla Mkwena bathandekayo. Nami ngiphethe imdala emncane ngiyamthobela bancele. Haleluya ngiyabingelela la egameni kaJesu waseNazaretha. Bathandekayo sebakhulumile masugcina awusazi wena ukuthi fanele uthini ngoba konke ozokusho sebekhulumile. Indodana yami ke lebathandekayo nabona ukuthi ngiyafana noma wakhe laphayana bambiza ukuthi twins lami ngilona ke umakoti wami bancele ngizofika nje ngamafishane bathandekayo. Nami ngizobayala ngingaqali ukubayala ngathi ngabayala ngaphambili. Ngisaphinda futhi ngisazobayala egameni kaJesu waseNazaretha. Angeke ngimoshe into ekhulunywe izibeki zakaThixo bathandekayo. Ngezinyana elincane nje abangangifundela lona lapha encwadini kaDuteronoma, uDuteronoma wesibili, and then ngifundele nje ivesi elilodwa uchapter 3 bancele. Umfundisi wami umama uMkwena bengingazi ukuthi uzorekhoda manje sengiphathwa amahloni mase ngimbona. Haleluya bancele. Nami ngizokhuthaza nje ngamazwi amancane ngikhuthaze abantwana bami bathandekayo. Deuteronoma chapter 2 ufundele o3. Haleluya. Ifundeka kanje Deuteronomy 2 ngimqale lapha ku verse 3. Ufunde nje u3 kuphela ngingamoshi isikhathi bancele. Isahluko sithi inkulumo kaMose isaqhubeka u3. Sekuyisikhathi nizungeza lentaba phendukani niye ngasenyakatho. Amen. Bathandekayo lana uNkulunkulu ukhuluma noMoses uthi hamba uyotshela abantwana bakaIsrayeli ukuthi sekuyisikhathi beyijikeleza lentaba. Kudingeka ukuthi manje batshintshe indlela babheke ngasenyakatho. Ngizothi ke ebantwaneni bami uNkulunkulu ubonile ukuthi sekuyisikhathi nijikeleza lendlela enangena ngayo emshadweni. Nazi inkinga zakhona. Uthi manje sekuyisikhathi ukuthi yekani ukuhamba ngalendlela, tshintshani indlela nibheke ngasenyakatho. Ngithi manje le ndlela entsha elithathile ebheka enyakatho nayo inezinto zakhona bathandekayo. Mawumntana kaNkulunkulu noma ungatshintshi izindlela uzothola ukuthi leyo ndlela inelitshe lendawo inezinto zakhona. Abesethu umhlaleleli noma isimo singavumi kodwa uyalalelwa yena. Nisayitshintshile indlela kuthiwa tshintshani indlela ebenihamba ngayo uNkunzi. Ngiyaqolisa bathandekayo bathi ngingambizi uNkunzi. Phela umntana wami nowancele ngiyaqolisa bathi ngibize uba uNhlapho because ngoba ngumama nithi inkunzi kayihlehli kodwa ngisho umhlongo bovu bathandekayo. Baba uNhlapho ngithanda ukukuthobela ngoba sowuyinyeke mntanami. Baba uNhlapho uNkulunkulu kudala nijikeleza indlela yokuqala uthi sekuyisikhathi ukuthi manje nitshintshe nibheke enyakatho. Namhlanje benitshintsha niqala indlela entsha. Leyo ndlela entsha inezimo zakhona. Besathi ukhuluma kahle yekani isimo nina nihamba indlela uNkulunkulu anibizele yona. Nihamba indlela uNkulunkulu anibizele yona. uNkulunkulu nishintshile kulendlela wathi hambani nibheke ngasenyakatho. Yebo indlela benithandana ngayo angiyazi benjani mina yasekuqaleni
kodwa uNkulunkulu uthi ake nichintshe manje nichintshe indlela benihamba ngayo kuloya mshado angithi nenza izinto ezintsha abathandekayo every day endleleni ikholwa kuvela izinto ezintsha beda izimo zona zikhona athi yekani isimo siyekeni isimo nina tshintshani kuphela indlela bese nenza uNkulunkulu intando kaNkulunkulu bathandekayo abazalwane bakhulumile angisazi ukuthi ngizathi kodwa yilawo mazwi ogcina kuzi ukuthi endleleni itshintshile indlela sengizafayina mangifike ekhaya ambile but manje ngidinga ukuthi ne-upgrade nihambe indlela entsha hayi ukuthi nendlela entsha ayinazo izimo bathandekayo mina ngithi yekani isimo nina niqhubeke indlela uNkulunkulu anibizele kuyo ngiyabonga abangcwele uNkulunkulu ngiyacela nabahlabeli bazalwane amen bazalwane sesisemaphethelweni inkonzo yethu ithanda ukuba nesiyaliyalo ngicela senzeni kanje bazalwane ukuze sisoqeda ngoba ngicela ungahambi ngiyacela ngenzela ukuthi nozokhuluma ozolandela wefamily understand the only reason esicela ukuthi nibe khona gogo besicelela ukuthi as families that's why sibiza ifamily kamama nefamily kababa kahle kahle ifamily ngabe sicele yona ngababa ubaba seka umakoti seka umhlaba kodwa siwacela omabili amafamily into esicelele yona is just to come nizosinikeza ubufakazi nokuthi niyavuma ukuthi umholi lo uphethe umsebenzi kaNkulunkulu you will understand the kunama complications nama nedingo ze-family akhona ukuthi angafiki efamilini kodwa ngoba uphethe umsebenzi kaNkulunkulu uzoba nebala yiloko nje kuphela ngaphandle ngiyacela nomama ofamily ngiyaxolisa mangabe besekazazi naye salungisa amagama amaningi nje ilo mlayezo nje lo hence ifamily kamama nefamily kababa they are very important because they build this unity. So ukuthi ba-understand both families ukuthi labazalwane laba banomsebenzi kaNkulunkulu njengomuntu osekayisangoma kuyaziwa ukuthi sekanomsebenzi esekawuphethe so-ke nje noma siphethe umsebenzi kaNkulunkulu kunezinto ze-family ekuzofuna ukuthi sigcina ukuthi sikwazanga ukufika kuzo so bengicela nje briefly nje umama wami i-branch eyesulabasha isasondela sibe nje naleyo order leyo i-branch yesulabasha mayilokho ngaphandle komsindo mayisondela nje I think from behind ubaba lo shayelayo i-camera ukuya le i-branch nje ibe nje sobala nje iphume nje yonke ikwazi ukuthi izokweseka umsebenzi esizowenza isikhathi esilimele ngendlela emangasanga ngiyacela nje 2 minutes yoku attest and confirm ukuthi as families ukuthi nisinikeza igunya ukuqhubeka nomsebenzi kanjalo both families so that sikwazi ukuthi siqhubeke sisebenze briefly nje ayibisondela ayike bathandekayo setshintsha indlela ke namanje ubheka branch ayibisondela kuthiwe lana enhleke bengazi ukuthi kuzokwenziwa ngiyempela angifuni ukuqamba amanga ngithuke nasengifika lapho kuthiwa kufakwa amaringi amasha unkunzi ushaye surprise ngifuna ukuthi-ke bathandekayo ubaba uNhlapho umntana esinaye efemelini umntana onomoya ophansi njena umntana onothando umntana angazi ngamchaza kanjani bathandekayo mina ngumamkhulu wakhe umamkhulu wakhe so akho elitheni engilaziyo kakhulu ngaye ngoba uhlala noma wakhe uhlala nami but efemelini if sinezinto utholakala ekhona esiza lapho nalapho and ube khona emalanga nyaneni alapha ekhaya mara ngimkwateleke bathandekayo uyafika lapha kwami ukhuluma nohleniwe and uyahamba akabuza umamkhulu ubamshabalala sasho akazange angibuze ukuthi hlengiwe uphuma mkhulu abese uyangena njengenceku abese uyangibingelela ngizothanda ukuthi apologize aqolise kimi ukuthi akazange angene ngiyamzwile but enhlizweni angathi ukuze akasafi akazolo ngifuna i-drink ngifuna ini ukhuluma nohleniwe uyaphuma uyahamba ngiyabonga abangcwele kunzi isinakekele nasekhaya unganakekele bogogo basesontweni kuphela nathi bakhona bogogo ebasemelini uma yebo nathi sikhona sithembe nina nkunzi
asinabantu yebo emafemi enkonzweni la esikhonza khona bayasinakekela mara nathi sicela ukuthi nike njengoba ukroba ekhaya nkunzi uphinde uzokroba nakini umpileni ukuza kwami sitalana amen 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 manje lamagama engiwadinga kuwo angakawezwa. amen Ngicela silaleleni bazalwane. Ngicela silaleleni. Lezinto zihamba zibe inkinga. amen Uthola umholi sihola ibandla. amen Every day umholi utshela usemngcwabeni eDondoni, usemngcwabeni eBinoni, usemngcwabeni umholi. So into ebesingcelela yona as families is to confirm kithi ukuthi you will understand the day kunomngcwabo wefamily. Siyamkhulula ukuthi wathi makethi thina atshela thina athi emndenini ngomngcwabo eDondoni sazi ukuthi kusho yena akushongo nini. akusho Mangabe ningamkhululi maningamkhululi inkinga leyo. hayi cha ke bathandekayo lapho ngingathi ke asikaze sihlangabezane nale nkinga ukuthi sinomngcwabo thina yena uyahamba naye nomngcwabo siyamkhulula bathandekayo Hallelujah. amen siyabonga abathandekayo hayi ukuthi siyakhulula shemncelu siyakhulula uNkulunkulu Hallelujah. amen Yes, bazalwane ngiyacela manje. I know ukuthi it's towards the end of the service. Ngiyacela bazalwane thina singaphakathi ngicela nje sibele nje sine order of high significance order ngaphakathi so that ikwazi ukuthi kubonakale ukuthi siyaphi inkonzo. Cela umama umama ozala ufana nomakoti naye. Umama umzalayo, ngathi mama umzalayo vele. Wathi moya umama umzalayo. Sizopha yena nawe mama wenze nje ube brief nje because we need just this the confirmation yenu ukuthi niyabakhulula emsebenzini abazosebenza. Amen. Ngiyelele kusemba haleluya. Ngiyelele bonke abakhulu. Ngiyelele bonke abomama. Ngiyelele umuntu okhona ngaphandle ndawo. Ayinanyangamela baba baba futhi. Noma ngabe ngikuthini sengiyathula angisasho lezi. Khulele ekhaya elimazi uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi ngokubheka kwami akusiyo mistake. Baba uNhlanhla ngikamncane ekhaya ezosithathela umakhiti ungathi babehlangana enkonzweni manje ngikushoyo baba siyawazi umsebenzi kaNkulunkulu iphiwe lento izizukulwane nezizukulwane bathi ushiya konke ekhaya ushiya konke kubomakhelwane bese ukulandela umnqamlezo isoso noma ngabe kunjani intansi ekhaya sebathi umamncane nangulele lapha ekhoneni uyamshiya umamncane uhambe uyosebenzela uNkulunkulu bathi kuba holy akukho ukwenzani ukwenzani asi ngiyabona ukuthi noma ngabe kushonile makufana ukuthi uzile akuzilwa kamholi uhamba noma ngaba isimo sinjani uNkulunkulu ngiyazi uzobipha amandla abantwana bakhe ukhona ushodayo kodwa siyamazi nasemusekhona unathi ngalomzuzu cela ukwenza kanje ikho
abazalwane baseNdlunkulu babheke kuma-WhatsApp. Amen. Asingeni WhatsApp sisu kulesikhathi samanje bazalwane. Kulesikhathi samanje sizopha abawethu bakumhlaba. Asinikeze le journey because silanga lo mholi singaye la namuhla. And ngifisa before mhlambe ngiqeda nokukhuluma ngoba sengikhuluma ngiyekhoza. Ngifisa ukubonga igatsha leli lesu labasha. Ukuzimisela ukwenza ukuthi le nkonzo ibe yimpumelelo. Ngale ndlela ekwenziwe ngayo kuhle kakhulu bazalwane. Ngicela sibashayele nje izandla labazalwane. Labo wethu ubaba uNhlapho uzosipha the journey. Baba uMhlaba uzosipha the journey. Kababa wethu ubaba uNhlapho. Ngoba akwenzeki bazalwane umuntu avele nje athi sekasindisiwe. We are coming from somewhere. Nobani unoload bar yakhe la aqhamuke khona. Akwenzeki nje uvele sokusindisiwe. Haleluya. Lizothi iBhayibheli uma sithi asinasono siyazikhohlisa. Iqiniso likho kithi. Kodwa igazi kaJesu ilolodwa ekwazi ukugeza umuntu. So ke sihamba sonke sinameva esahlatshwa ngawo noma sihamba singekho perfect asihlatshwa from a position yokuba perfect. So ubaba wethu briefly uzosinikeza uhambo noNkulunkulu likaBaba wethu waba uNhlapho egameni kaJesu waseNazaretha. Amen. Haleluya bazalwane. Ngibingelele ibandla lonke egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Bazalwane. Kufike inyembezi ngifakela ukukhuluma umfowethu baMhlapho. Sengithi baMhlapho ukuthi usigele. Hayi nakhona futhi ngisamhlonipha ngoba isithakazelo. Haleluya. Bazalwane umholi baMhlapho press sihlangana mina naye ngambe ngikhonza la bengikhonza khona. Bayangitshela kwethami kusadumeke umholi abolive in Christ. Namadoda so kuthiwa kune boys choir le ngase boys to men ehla evulwayo yasuka mina ngihlalele edini vele dala ngihlala edini bathola bonke nabo bakumlife bakhona abafethu bakhona la yabathola bonke into bayiculayo ngiyazi mina phela ngikhonza nabo gogo ngazi siyona ngiyazi yonke into abayiculayo batayibekezela Enyambeka umholi nyambeka bamculisa itena manje makacula letena ithi ndoda wena nevoice enkulu la ngicula aza discover ukuthi ukwazi ukuhlabela ibarathon wa discover wena athi uzohlabela ibarathon nami ngiyibuya le ngakwazi ukuhlabelela sacala iboys choir ke bazalwane nomuntu okhonzelayo mase sibuzana uyangitshela ukuthi hayi no thina sikhonza la kule bande sikhonza kulo kodwa kaNhlapho ngibani uyi Jesus sicala ekhaya ngesikhonza so nabafethu bebakhona khona la sambeke sihlabelela so kunalento le ukuthi mawucula amakhwaya uthola ukuthi inamba yekhwaya imajority isonto kulinisonto eliyi-1 izongigwinya nonke ngigwinyekela kanjalo ke bazalwane sesikhonza lapho haleluya sesikhonza sonke sikhonze sonke ke mholi khona into engifuna ukuyisho thina sihamba siliyeka isonto thina asiphumi sokhonza kwamanye amakhosi. It is unfortunate ukuthi umfethu omunye besihamba naye besibathathu bazalwane baba sebasibiza ama-tweets ke sesisele sibabili. Haleluya. Asithanayo namhlanje bonke kuyangikhalisa inyembezi ngoba singama-brothers sibambene size sizithole sise-religious uye umholi. Haleluya. Ubaba uNhlapho sizithola sise-religious asiyekanga la besikhonza khona. No. Futhi religious abashonga besithi masibabheka sithi ayi abakwazi ukucula namhlanje. Abathina sidumile sashaya lokushini. Haleluya sicula kakhulu amakhwaya. Haleluya bazalwane. Sikwazi ukucula abantu laba. Sasonke religious. So sihleli ekhaya egarage ibandla laphela bazalwane. Futhi iqiniso azange siyeke la besikhonza khona. Abaholi yabona iconference ngiyayisaba. Ngoba makubuya iconference khona bahamba. Wabuya abaholi khumbula sekuba offer igarage kamkhulu ngathi sesikhonzela la ekhaya bazalwane. Zakhe kwakhonzwa ekhaya. Ukhonza ekhaya kuze manje.
futhi kakhulu ezayini. Haleluya. Hayi sesihleli sibathathu bakunhlaphu bakumlife bomshadisa bona. Nami sithi ma sesi3 sesi3 nawo sisibonile la balovila bezangeqinzo sobahola sibathini abantu babaholi baseke sifuna imali angeke sikhona. Amen bazalwane. Anginamholiko omholi bomlife weba kakugcotshiwe ke awumshumayeli. Sithi senze njani? Hayi bazalwane mina ngiyaliyeka indaba yokusonta. Ngicubekela ngamabhizinisi ngoba ngizithandile imali ngabazalwane bakudala. Baphuma ke kwethu bafuna inkonzo ngithi mazini itholile lezo mngane. Ngoba into engayithanda bazalwane besibambele ngayo uJesu. Ayikho enye into thina besibambane ngayo. Asinankolo futhi enye siyaziyo. uNkulunkulu usithwalile namhlanje ushilo umholi. Sifike singanalutho asiyazi into sinezinto ngoJesu. Mosilethela into esingayi understand sizobuza sithi simukele noma ngathi umlungu uright lo mlungu wethu. Siphila ngaye. Haleluya. Sibambene ngoJesu ngibazalwane. Mathola inkonzo nilalele ukuthi kushunyala abantu. Haleluya bazalwane. Makunezinto eziningi understand angizi zokuchula nebusiness. Until izinethola ababa bomlife baphuma yobheka le. Angeke ngisho ke badlala khona. Ubabunhlapha ayobheka le. Asithathe ubabumlife siyobheka lapho esikhathi hayi bazalana angeke ngilungile. Hayi. Athi mfuni. Hayi. Mina ngiyakhoza sithi sokushiya. Ubabunhlapha ahambe aye religious. Athi bamhlaba yakwazi street emculweni wena. Ayi mara eba ngiyakhonzeka ngithi sizoza nobabumlife ngumkhombisa. Yena sekathiwe yini ke lale. Sifike ke sithanda religious. Ngiyakhumbula futhi bekunesililo sifika nasesililweni. Haleluya. Hayi umholi ngathi vele bese bamdonsi ngoba yinikela kucala. Sithayi no asikhonze ke simukeleke kahle bazana nathi sifike sibancane ke bazana. Thina size religious sithanda umhlabelelo kodwa into besithanda utshumayela. Haleluya. Ingakho namhlanje ubona abazalwane besicula nabo abakhaya bonke almost bonke banamabandla. Haleluya. Sathi thina sifuna ukuhola. Haleluya bazalwane. Ngoba mongaholeki haleluya uyoba umholo njani because la eholweni kuba nawo ukuthi ukwazi ukuzihambula futhi ube neobedience whatever izinto ezenzakalayo as long as ushunyela uJesu. Thina inkinga siqabana nayo nebandla mayithi itshintsha uJesu. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. So ngisho ukuthi uba umhlapho sisabeke leyo jeni wafika la religious wacala ke wagcotshwa. Haleluya. Masifika thina nobaba umlife umlife baba umshumayela ngobela calela phansi. Ngithi umlife wacalela phansi ke bazalwane bagcotshwa ke abazalwane ngoba mina bayangazi namanje azinhlala into akangizwa ngokudotshwa mina. Haleluya. Hallelujah. Because I believe I always say God doesn't call for qualifications, but He qualifies those He calls. Hallelujah, bazalwane. Noma kungathiwani, uma umgqotsha kaNkulunkulu izovela. Noma ayifika kanjani izovela into kaNkulunkulu. So ngisho ukuthi uba umuntu lapho ke la suka khona. Thina mina ngakubuka ugosora ngisakhumbula. Bakabhanga na position. Hallelujah. All the general secretary. Hallelujah, bazalwane. Kodwa namhlanje noma sibadala kuwe naneminyaka. Hallelujah. Oh yibe ngiqala ukulandela uyena bese ukugcina babumlife. Ungamboni nje bekanonile. Haleluya kancane ngithi. Haleluya bazalwane. Kodwa bekagude ezweni. That is why bekasidlula njalo. Haleluya bazalwane. Ngisho ukuthi siyabonga kakhulu ubabunhlaphe seka upresident sibambisene lapho umholi balana kuncane. Haleluya bazalwane. But sesi-over futhi mina ngisabona ukuncane kanjani bazalwane. Haleluya bazalwane. Masibona sibahle ukuqina. Haleluya bazalwane. Ngathi mina 20. Haleluya. Namanje bazalwane umama ngazi usesekhona ukhona ngithe ngifuna imbona namhlanje. Haleluya. Ukhona ngazi usesekhona lapho emuva. Haleluya. Ashi nyamazo ashi bakumbeka into nyamkolodo ashi. So lelo mama bazokubona ebandleni ngasidala ke bazalwane uzoba nalo. Bazalwane asikelfe. Sibincacisisa kunomsebenzi nje asho uyakhonza senento ongakhonza. So uyakhonza ebandleni nalo abambathi ke uzocala ukucala la umbandla. Ngoba bathi Joni hayi basha umkamela so amadoda no
So uyu mama nami ungizamile. Afuna ukukhumbula ngihambela eSoweto. Ngihamba neBrian naye. Ngasamcela sakhonza kade emholi ngiyabiza etafuleni. Hayi akuzamile. Ekugcineni wangizama. Ngoba uyayibona inkinga holi akusi-girlfriend. Nathi yazi kumele sizuma kahle kuphela sizwe. So kuyilo kaMhlaba khona lapha wakabatha mambatha. So ngicabanga ukuthi nakhululeka-ke noma sengashumayela ngensathi so bazala ngiyabonga afuna ukuba mude uyu mama uMhlaba lona sekusele nje ukuthi sililizele kodwa umholi ngiyam-update uyazi sekusele kancane yes haleluya asi-girlfriend haleluya amen seyisho ukuthi siyabonga nomama bengikhona-ke mholi nomama masimthola ngihlale ngikhona sigijimisile lo mama sasabideli thina ebusuku singazi sisemlindeni semphathi balindelela ngapha Mhlaba kanti uyazi ufunani so sisho ngiyabonga mama ngiyabonga kakhulu ubekezele uyasazi usithole ngathi empilweni sisazama siyabonga ukuthi namhlanje abantwana bakhona sebaze bakhulile and ngithandela into eyi-one ukuthi hayi yabona ezweni amandleni uNkulunkulu ubusisile ngikhalele ngitshela ngithi uNkulunkulu ubusisile mfowethu be careful lapho ubusisekile ngiyazi wena why ngitho ubusisekile haleluya uNkulunkulu athangathele kusa amen Shongwe ngiyambona ucela naye umama wakhe abeseduzane uzosipha ibiography kamholi wethu ubaba wethu Mshemu bekasakayivezile ngokuhamba naye endleleni sizonikezela kumholi wethu kube kusondela ingubo bazalwane. Amen bazalwane. Ngiyanibingelela welihle igama lomfeni wethu amen. Siyabonga bazalwane uba nathi namhlanje siyambonga nobaba wethu baba uNhlapho akambelanga kalula ke bazalwane endleleni i-religious leya la eSakane is one of the oldest branch ekhona religious. I believe ukuthi thina singene religious in Christ ngo-1988 iSakane branch yango-1989 which is today this year in a 35 years ikhona ayikaze yawo bazalwane ayikaze nje yawo siyamethemba uNkulunkulu azange kuhambeke kalula endleleni kube kabanesikhathi singakhona ukuthi sicala ikhora lela khuluma ngalo ubaba uMhlaba kodwa abasitholanga sazisho next yabona iqiniso mele silikhulume bengeke basiniyele kanti ayisho amen bazalwane so-ke baningi abobaba basebenzile egatsheni abobaba umlotshwa basikhulisa kunomfethu bazalwane oyo wathunyelwa uNkulunkulu kunabantu-ke uNkulunkulu abasebenzisayo kodwa bangaveli kodwa kuvela imisebenzi yabo kunomfethu lawo uJabulani wakamathebula umathebula abuya eNelspruit bazalwane sinabazalwane baseNelspruit abakhona la egatsheni ebebakhonza nathi abobaba uMthombothi ulelate uMthombothi wakamama Elsie bafika ngalo bakusondela ngokusondela bafika ngayo uJabulani asincenga-ke gogo ubaba uMathebula asincenga singanandaba sicabanga ukuthi masikhonza sikhonzela umamshongwe asincenga thi sibancane ngiyacabanga abanye mangifika mina la religious I was 9 years old ngifika la amen bazalwane kodwa mina angisabi bazalwane kunabantu abangazi ukuthi baphendula ubani mina le ndoda le yayenza ushintsho empilweni yami wangitshela ukuthi uNkulunkulu ukhona bekezelana amen bazalwane kukhona nawo baba umlotshwa kukhona abobaba uNdaba kukhona
Maningi abaholi bazalwane. Kwaze kwaba ngathi siyigatshe lingaphatheki. Lalelani ke bazalwane, makunabo umama abangayifuni intombi. Abomama laba besinabo labo khona kusisithanda abomama uma wami kukhona abomama uNkosi abosisijwana. Labo mama laba bebangayifuni intombi umolo ngathi uyajika jika. Beka bebavele nje bathi asimshiyene besikushiya nalo ke igaraji sawubona. Amen bazalwane. So ke bayisebenzile manje ke bazalwane ngifisa ukuthi nazi ukuthi kukhulu endleleni akuhambe egalula akuhambe egalula endleleni nathi siyafunda sihlezi sikhuluma egatsheni ukuthi siyabahola abancane sisazoshayisa mara ke izwi laNkulunkulu lithi ibandla likhulekela abaholi bakhulekela ibandla asingajajwa abazalwane ngokuncane bethu kube sisibheke saze saphiwa negama kuthiwa Yesu labasha ngiyacabanga umuntu omdala egatsheni ungathi mdala maybe ukuboma le athuku uye ke baba mathebuli ingambona nomzimba omncane mdala amen bazalwane manje ke siyakuthanda lokhu ukuthi ngikuveze bazalwane ukuthi akuhambelanga kalula siye emilindelweni ngamatrain si nje kuloko kuhanjwa bazalwane kodwa uNkulunkulu lokho ahambe nathi thina sazala igatsha okuthiwa iduduza lebranch leli lalatsakane lizala iduduza nathi sine product yethu bazalwane okuyintuthuko so ke manje ke endleleni kuyekuthiwe masihamba bazalwane abantu banokubheka umuntu ngeage yakhe bangabheki uNkulunkulu ukuthi ubekeni kulo muntu lo kuba uNhlapho mangaqala nikeza ubuholi abaningi bahamba bazalwane and kubhlungu mawuhamba umholi ibandla liyafuka vele kuyagcwaliseka ukuthi abakufuni amen bazalwane kodwa ke nge-supportive system esimnikeza yona together ubaba bethu abo baba umlife sekahambile ubaba umhlaba abomandla lo wakithi bazalwane ubaba uBukhathu kusetshenziwe kakhulu bazalwane into engithanda ngayo ubaba wethu ubaba uNhlapho uyalithanda isonto amen uyalithanda iBhayibheli you will never love your church unganathando ubaba uNhlapho ukafona athi siyahamba shonke sesontweni noma singazi ithu asiyojika khona lingekho ibandla liyajikelana ke ibandla ujikela uzojikela nomama wakwakho woza mama naye uyajikela hamba ngilapha abazalwane abayenzi into ekahle kodwa ke baphinde futhi basisupport because isupport enkulu icala endlini manje ke kunendlela umkhulu uMdlozi awasifundisa yona bebakhona abanye abaholi bafuna ukusiphatha bangaganiwe thina nje asiphathwa umoya ongaganiwe amen bazalwane asigadwa umoya ongaganiwe ngoba uzosuka futhi afuna ukuzistora amen uzofuna ukuthi manje atutaza amakhosikazi wethu bese yamavesa yaphela so bengikhulumiswa injabulo ukuthi kulesikhathi eside esingaka siloko sikhona ayikazi ke yavalwa ibranch bazalwane nanoma besiyi3 besithi ibranch amen bazalwane so uma uNhlapho nabo babumlife baye nabo babu umhlaba baye bafaka istability sokuthi ibranch iqine yabona manje baningi ni 4-5 ngamadoda igatsha nje limelwa abobaba amen futhi ke into eshunyelwa la religious ithi njengalokhu uKristu ayinhloko kabandla kanjalo nendoda eyinhloko yekhaya amen thina ke akanawo ama-50-50 ke lo mama wakwami uyazi akanawo bakawafuna kahlala kalamaphosa so ke ngifeza ukuthi ubaba uNhlapho siyamthanda kakhulu uyalisebenzela ibandla bazalwane akasumholi okhala njengezipho kunabaholi abakhala njengezipho izimvumene umholi amen bazalwane ubaba uNhlapho uyayifaka i-effort futhi bazalwane kunzima ukuhola igatsha bazalwane angeke ulihola igatsha unganamali kumele sikusho lokho kuba nama-extra effort ukuthi bahola sihlanganeni simele izinto ezinye awubaba uNhlapho abobaba umhlaba uNkulunkulu babusise la ebandleni lokho ababusise ngalo la ebandleni babuye futhi bakubuyise la ebandleni
mina ngangithukiwe ke bazalwane banama-portfolio aserious abomhlaba makacala bambeka laphayana kule zinto angithi angeke siphinde sikhonze nayo kodwa i-covenant ayenza noNkulunkulu wathi la uNkulunkulu mawungibusisa ngizobuya ngizokusebenzela la uhlala kusho lo kathi mina ngizonisebenzela la e-religious into ezongixosha e-religious ukuthi sikhonze enye into engasamangale sisiya ku-archbishop sesikhokhoma yiyo into ezoyenza ukuthi sihamba u-archbishop wethu siyamthanda akayenzi ngathi uhlala ku-first table noNkulunkulu unathi la amen bazalwane uyalifunda iBhayibheli mangabe ufile iFatima ube kithi umqondo wakho uJesu Kristu owathanda isimo sokuNkulunkulu athanda isimo sokunewehla silandela uJesu phansi wayefele sikhuphuke bazalwane mina ngiyaxoxa naye mangikhuluma naye phone athi mfowethu right nithi right amen angeke ngize uke wabona abo bakudala mabashaya belungu baze beze kuyise makhaya ngangibulala ngithi makhaya ashifoni kaasho uzukhumula nekepisi noma awusabu uNkulunkulu sabo amen lithi iBhayibheli mangabe ufunda uJeremiya uthi kusisiwe umuntu ithemba lakhe kuJehova nothembela uJehova ayikho into abasifundisa yona la ukuthi sithembe uNkulunkulu kuphela so ke bazalwane la egatsheni lase eswini labasha sino baba wethu ubaba uNhlapho namhlanje ozogcwalisela uGcobo lwakhe kukhona ke abaholi abavela sebafaka amagawuni bavela sebafaka amakhololo amakhulu singazi ukuthi bawathathephi amen ayathengiswa zikhona vele itolo amen so lokho sizokwenza la namhlanje ukugcwalisela ukuthi abahola ubaba uSibanyoni abaholi bonke balayitsakane bazi ukuthi kuba uNhlapho is fully ordained so that makayenza izinto ezirong nikhona ukuthi umgcotshwa kaNkulunkulu wenzani amen amen bazalwane so ke sinabaholi lana mina ngisibhilivela kulezi leli asho sinikeza lona sihamba useyila uhamba netrailer amen mina nami ngizocala ngabashumayeli bethu bala egatsheni ongekho ubaba uMthombothi semsebenzini sinobaba wethu ubaba uMaduna umshumayeli egatsheni sibe nobaba wethu ubaba uBukhathu naye umshumayeli naye unomama ke wakwakhe mara ke namhlanje ngathi ubambekile nomsebenzi bese kuba ubaba wethu ubaba umhlaba njengoba bese azijampisele ukuthi ukhona naye unomama wakwakhe beka naye lana umdikoni ebandleni sibe nobaba wethu ubaba uMathebula uNkulunkulu bazalwane usebenze ejuleni makuhamba le nkosi le sikhuluma ngayo baba umlifi inhliziyo yami yabhlungu kakhulu bebazi nabo noAsh bengimtshela bebazi nabo umhlaba baze bathi nashongo umlifi uzophathisa inhliziyo bengiyikhonzile yanceke le kodwa uNkulunkulu ngoba usebenze ejuleni ubone ejuleni wabuyisa indoda engangihamba nayo phambili naye uMathebula wayibuyisa ngambona uNkulunkulu ukuthi uyawapholisa amanxeba amen and makaletha usubstitute iquantity with the quality amen bazalwane kukhona iquantity kukhona iquality kumele si add abazalwane abazo-add value entweni zikaNkulunkulu hayi abazobalisela uNkulunkulu ngezinto abanazo uba uMathebula akasokolisi bazalwane uzinikele a week before sizoba nalo msebenzi during the week wabhadala yonke imali esiyifuna ukwazi ukukholwa lokho amen ngaze ngatshela umama wami athi le ndoda iyangihlula manje sengibhadalile ngabhadala amen so ke kube nami ke bazalwane kube nami uba Mshongo amen Reverend Shongo nodali wami nami sesithandana isikhathi siyafana uyabona mahamba ngemoto isikhathi eside noma undlula bathi uside ngoba sowufana so ke siyambonga uNkulunkulu bese ke kuba ubaba wethu ubaba uNhlapho umongameli kithi futhi ke bazalwane uyichazile indaba ye-age mina ngomunye umuntu angibheki i-age yomuntu ngibheka uNkulunkulu ukuthi ubekeni kuloyo muntu loyo ngoba mangimbheka ngeliso lami lasemhlabeni uNkulunkulu ubeke something komunye umuntu abantu baba nenkinga yokubheka i-age yomuntu kodwa bafuna ukulandela uJesu bekamncane kakhulu bekamncane uqalishumayela ivangeli ana 12 mara thina bathi angeke siphathwe usipho umntwana amen inkinga yileyo ukuthi uyangazi bazalwane ungabheki umuntu ngokumazi yabona masesemncane wenza sekomntwana masomdala uyashintsha amen and ukushintsha uNkulunkulu akanidi authorization yomunye umuntu
ukhuluma nawe akushintshe. So ke siyanibongela bazalwane, siyabonga kakhulu. Futhi uNkulunkulu asipha amandla to more 35 years bazalwane. Sishiya ilegacy, sinabantwana abazalwane. Kubi ke futhi mawumholi umntana akho akhonzele nawe ukhonzele. Ubulala iphupho wena. Amen. Umntana wakho mangaba khonza akakhonze nawe la ukuze ukuthi mawuhamba wena uNkulunkulu akukhumbule yazi ukuthi ushiye abantwana. So sinabantwana thina abami ke bakhule bavelele la esontweni futhi abazi ukahamba la ngoba lapha nje mina ngishite eyi1. There's a Chiefs. If you just in Christ. Bese nangale kukhona. Mawufuna ukuphambana nami ngenzenye la. Sizophambana. Akunamuntu ozongishela ngeMTN. Yini le. So ke siyabonga amahlabelela